uMgandeni wethu Lord angithi. We are very humble today. We do have visitors among ourselves, and we as a school uMgandeni, we are very much appreciative of what they have done to us. On behalf of the circuit manager, Dr. Mtiani, siyabonga kakhulu ukuthi sibe nama-sponsors afana nalawa abantu babhekelana ku-youth ukuthi nikwazi kube nama-sport. uMgandeni sisebenzile kakhulu. I'm very proud of you. You work very hard up until to the final, and we are really much appreciative to uMhleli Foundation to what they have donated to our school. As you can see just around us, these are the things that are coming from them to say now education ihambisana nesport. Ngicela ukuthi nibahloniphe, sizobanikeza ithuba ukuthi bakwazi ukusipresentela ile zinto abasiphethe kuzona. Much appreciation is also going to sport committee. Ngiyababona nante emuva uchairperson was sports committee, ngiyala bangijoyine sizokwazi ukuthi siyishare le joy esinayo namhlanje, because also uMhleli can also see ukuthi isikolo sethu is in deep rural area, under infrastructure. They might also add something to us if you can behave. Upu coach, Babu Mapumul, deputy coach, Miss Mjalos, ngicela nisondele sizokwazi ukuthi si welcome ama visitors wethu. Babu Mapumulo, Miss Zulu, and the Titi Masibuko, Babu Dube. Tishomkhulu Bab Jobe, siyabonga ukuthi usimukele esikoleni. Siyajabula nathi ukuthi size sigcine sifikile uMgandeni ongaqala umuntu. Sasizwe kakhulu ngoMgandeni ongaqala umuntu. Sithi kodwa uNkulunkulu wami laba abantu okuthiwa baqala umuntu ngoba bayasiqala nje thina sizothini. Kodwa ke asibonge kakhulu kwi sports committee njengoba uThishomkhulu eseshilo, because konke kusezandleni zabo ukuthi lolu suku la namhlanje lube kanje. Without them, mhlambe ngabe ayikho into efana nale. Bese kuba abantwana ukuthi bazinikele ukuthi babe amaqhawe, babe ama-ambassadors aseMgandeni kuze kufike kuma-finals ngosuku lwangomhla ka-17 June. For the mere fact ukuthi soccer players and other coaches, for the mere fact ukuthi lento ilapha phambi kwenu ifike nani, ngizocela nishayele ihlombe nje kakhulu. Uyabona nje ushuthi usuyazi ukuthi ngo-2022 emva kwe-COVID khona umlando owuqopha, khona ilegacy owayishiya esikoleni owafunda kuso. This is what is important ngokuba ingane esikoleni ngesikhathi sakho usafunda. Yenza sure ukuthi kunento e-positive o-contribute ngayo esikoleni. So ke uMhleli Foundation uthena ke namhlanje uzogcina ithembiso zawo. Uzogcina ithembiso zawo zokuthi ulethe ama prizes isikole esabona ukuthi uma siwina kukhona esikwinayo, nansi into edingakala eyinqala sisinda esikoleni esiyidingayo. Ngaphandle kwayo ngeke sikwazi ukuthi sifune lento esifuna ukuyithola esikoleni. So we decided as uMhleli Foundation ukuthi no, this time around uma isikole siwinile sizukuwina imali, because abadlali ayikho into abazoyibona ukuthi ba contribute ngayo makuyimali. But uma kuyinto eyisidingo sesikole, then you know exactly ukuthi I've made a positive contribution during my time ngisafunda as a learner esikoleni. You should be proud ngento efana naleyo, uhambe washiya something. Abafana ke bona babe nenhlanhla ke ngoba ngicabanga ukuthi kwenzeka njengoba kwakuceliwe ukuthi ijezi enadlala ngale final lenu. Lafika ke singakubangi ngibuza lutho elenu. Thina esikulindele nje okunye ukuthi ke ngoba nadlala kanjena ke futhi ke hayi kunomcinjana abazosibiza sizojabula kanye nani, savumelana sizodla nabo kwenze labafana kunjalo. Wavuma futhi uJoba Thakana Nkinga, wavuma uMakoti ngale, uMemdlalose, uMaphumulo ke wazi wathi uzothwala yena nje ziqu zakhe, wathi uzoyithwalela mayifikile kufinal ingane. Siyabonga kakhulu ukuthi nidlale nize nifike kufinal. So as the LOC abafowethu engihamba nabo kuyibona sesihlezi nabo sihlela no memu wenu uMemdlalose unobhala isikhundla esikhulu kabi leso, secretary hayi inkunzi.
So siyabonga ukuthi sikwazi ukuthi sifike namhlanje on behalf of iLOC kaMhleli Foundation ukuthi sizokwethula nazi officially nazi izinto enathi niyayicela esikoleni silethileke namhlanje zitulo yazibona nje siqine kanjani into zase office ezibalulekile bese kuba ijezi labafana siyabonga kakhulu ke LOC uMhleli Foundation ukuthi uMhleli naye enze agcine amazwi akhe njengempela ngizocela ukudlulisela kwi-CEO ke esikhulu esiphezulu soMhleli ubaba uNkosi kube khona kubeka on behalf of i-foundation. Thank you. Ngibonge ku principal sport committee nothisha bonke nje besikole ne LOC nama members of uMhleli ukuthi lesi sifiso esasisibekile kuqala le initiative kuyenzeka and bengeke kwenzeke ngaphandle kwabo bonke labantu including you guys abantu lana okuyibona abadlala iphathi enkulu inina so siyabonga kakhulu from uMhleli Foundation njoba nisibona la asigcinile ukuza la nizokwazi ukuthi kuningi sisazofika ngakho la ngeindlela ezahlukene thina ke ezumhleli ungacabanga ukuthi uMhleli mhlawumbe ubuya le Australia ubuye Australia abantu bala eMandeni abahlanganile bathi yini esingayibuyisela back emphakathini wethu nathi sasimi kanje sahamba sayala sifunda sawosebenza sesithi ke asibuyisele kwabanye abasengemuva ukuze nabo bathuthuke so ke senze ithembiso maqala le tournament ehambisana nemfundo ukuthi okokuqala abayofika kuma semi-finals bayothola ijezi i-netball ne-soccer awu nangempela ngicabanga ukuthi lona ijezi leli nali ijezi enalitholayo ihlombe lapha so lana kunamajezi awu-2 ele-netball nele-soccer okunye angazi noma nanizwile ukuthi kwi-netball ngeposition enayithola nan iprize kwakuyimalini ngokwemali izinto enanizoyikwazi ukuthi niyithole for isikole kwaku 10,000 so ke izinto enayiwinayo isikole zabona ukuthi zibalulekile ukuthi nibe nazo i-laptop angilazi igama lesilungu leli nini nifundile na i-laptop yesikole zoyidlulisela ku principal ihlalo lezi zanokusho nazi ihlalo eziceliwe zifikile nazi ngazo 10 impela enye ye prize yenu le siyacela lapha kazazaningi lezinto sengazi ukuthi imali enkulu la lana ibhokisi lenqumba le isihlalo esinye lesesithize engazi ngathi senze into ezithize ezibalekile nami angifundile kakhulu angizazi kahle lezi zinto kodwa ke isihlalo lesi esinye enasicelayo lezi zinto ezesikole azibelongi kumuntu othize nina njoba nanigijima nijuluka nje niphakamisa isikole senu ukuthi siqhubele phambili nabanye abalandelayo ngiyathemba futhi na next year njoba amantombazana babo number 2 next year azoba number 1 nabafana bazokhuphuka kanjalo ngicela ukubuya la ngizopresenta ama prizes o number 1 into engiyibonile ngayithanda khona into eniyenzela nicule nishaya izandla lenza konke lokho sicela nikwenze egroundini iprize yalokho yaniluza ngoba egroundini nafike nabuka nje kuphela asinizwanga yaniluza ke lo prize ngabe nayo niyayithola lento ebeniyenza la sicela ukuyibona egroundini kuyaphambili so ngicela ngakho konke lokhu nishayela ihlombe nisebenza kakhulu sengivala
maniphatha kahle nisebenza nifunda makuthiwa nakhu ama activities ninikele njoba nenzile nizosibona nje lokhu sibuya la so lokhu sibuya nje ngezinye izinto khona okunye enisazokuzwa futhi maduze nje ngo principal nje before kuphela unyaka khona okunye okuzayo futhi so ziningi izinto esisazozenza for imphakathi yakithi nezikole zakithi nina nivulani indlebe nijuluke nani emaklasini nisebenze kanzima so buye sihlangane ke kodwa ukubuya kwethu la inini nizosho ukuthi kufanele sibuye na ngokuperforma kwenu cela ukuyibongela from uMhleli Foundation siyabonga CEO kaMhleli ufuna ukubuya next year eletha ama prize ka number 1 next year siyahamba siyolanda ama prize ka number 1 isupport siyobuya nayo futhi eyakhona kuMhleli siyabonga kakhulu ngokuthi asinikeze isport because esikoleni kumele sifunde kodwa futhi kumele siphinde sidlale sikwenze kwethu ukuze singafocus entweni eyodwa kakhulu sikwazi ukuthi esikoleni kunama activities esiparticipate kuwona nanokuthi italent lethu alifani singabafundi omunye uyafunda kodwa ekugcineni kufanele agcine ephila ngaso isport siyamphilisa umuntu siyamakha umuntu even nanokuthi nje ekukhuleni kwakhe abe nerespect aza abanye abantu because bayazi abafana namantombazane abakuyisoccer indlela yokuyiphatha esiphatha ngayo nalapha emagemini ngicabanga ukuthi asikaze sithole ngisho ikhadi sadlala kahle saze saqeda siyabonga kakhulu kuMhleli TV ukuthembeka namhlanje azoletha ama prize ayesithembise wona sesine laptop i-laptop akuyoneka nombani ngisazothi mase behambile ngiyibambe ngesandla nami mhlambe for the first time ngikwazi ukuthinta i-laptop nani sizonikhombisa laba ababhala isiZulu sebezokwazi ukubhala usuke ngasoze ngalikhohlwa mzwane ngibona i-laptop ngamehlo siyabonga kakhulu uMhleli TV sicela ukampeni wabafana azobonga abonge kwisponsor sethu uMhleli aphinde abonge nakubafundi uma kufanelekile Njengesikole sala uMgandeni sothanda ukubonga abantu bakaMhleli sibonge nothisha omkhulu nothisha nani isupport enisinike yona bese ngesifike kwifinal kuba nani ngekho so sithanda ukubonga kakhulu ke isupport nje kakhulukazi la uMgandeni ngithi nje siyabonga abafana asikuqinisekise phambi kaMhleli ukuthi banayo idate yabo yokuya kwiBryce asibathembiseyo angithi njalo bafana idate yabo sebenza yokuya kwiBryce bazohamba and futhi ngangibathembisile ukuthi Mr. Njoma kungadlali ngaba check from my computer so bajoba ngani so ejezi lelo kwakuthiwe Helena ngikuthela kunina vele sengaya emaklasini ke ngoba sesibongile sabethi emaklasini ke